Lo mboniso uzokukhombisa ukuthi igciwane lesandulela ngculazi lihlasela kanjani impilo yomuntu ngokuhamba kwesikhathi. Isandulela ngculazi yigciwane elincanyane elisegazini oketshezini oluphuma esithweni sangasese sowesilisa nesowesimame nasobisini lwamabele omuntu ohaqwe yileli gciwane. Lolu ketshezi olunegciwane lesandulela ngculazi lungangena emzimbeni womuntu ngezilonda ezisesikhumbeni bese lungena egazini. Amaseli amancanyana avimbayo asegazini ukuvikela umuntu emagciwaneni adala ezinye izifo ezifana nesifo sofuba phecelezi TB nomkhuhlane. Lama cells abizwa ngokuthi yi-CD4 cells. Igciwane lesandulela ngculazi lilimaza umzimba ngokuhlasela ama-CD4 cells nokwenza umzimba uhlaseleke kalula kwezinye izifo ezenza amagciwane. Izindaba ezimnandi ukuthi umuntu ohaqwe igciwane lesandulela ngculazi ophila impilo enomsoco ethola ukwelashwa khathi zonke futhi esebenzisa imithi engaphila iminyaka engama-25 noma ngaphezulu emva kokuhlabeka. Nokho umuntu ohluleka ukulandela lezi zigaba uzoba nenkinga yokuthola izifo eziningi ehle emzimbeni futhi ngokuvamsile ushona eminyakeni eli-10 ukuya kweli-12. Umuntu onegciwane lesandulela ngculazi kodwa ongayitholi imishanguzo kadokotela noma kamhlengikazi uzodlula kulezi gaba. Ukuhlasela ngqo kwegciwane lesandulela ngculazi. Makhathaleni nenyanga yokuqala emva kokuba igciwane lesandulela ngculazi lingene emzimbeni. Umuntu angaba nezimpawu ezishaya samkhuhlane. Izimpawu zifaka ukugodola, ukucobeka, ukuqubuka, ubuhlungu bekhanda, ukuvuvukala kwezindlala, nobuhlungu bomphimbo. Abanye abantu abanazimpawu. Ngalesikhathi izinga legciwane liba phezulu ngoba uma kusaqala umzimba awukhoni ukulwisana negciwane. Ngalesikhathi uma uhlolela igciwane lesandulela ngculazi awulitholi. Lesigaba sibizwa nge-window period. Esikhathini esiyinyanga ukuya kwezimbili umzimba uqala ukhiqize amasotsha alwisana negciwane bese liyehla izinga legciwane emzimbeni. Ukuhlolelwa igciwane lesandulela ngculazi okusheshayo kuthola lamasotsha omzimba, hayi igciwane. Ukuhlola kwegazi kungenziwa esibhedlele noma emtholampilo ukukala isibalo sokuthi umuntu unama-CD4 cells amangaki. Lolu hlolo lubizwa nge-CD4 count. Ngalesikhathi sokuhlasela kokuqala kwegciwane lesandulela ngculazi, i-CD4 count iyehla ukusuka ezingeni elejwayelekile lika-1200 liye ku-900. Ngalesikhathi izinga legciwane liba phezulu ngoba uma kusaqala umzimba awukhoni ukulwisana negciwane. Esikhathini esiyinyanga ukuya kwezimbili umzimba uqala ukhiqize amasotsha alwisana negciwane bese liyehla izinga legciwane emzimbeni. Emva kokuhaqwa igciwane okokuqala umzimba uyakhona ukulwisana negciwane lesandulela ngculazi iminyaka 5 ngempumelelo. Lesigaba sibizwa ngesokuqala, stage 1. Ngalesikhathi izinga lama-CD4 cell liyehla ukusuka ku-900 ukuya ku-500. Nakuba kungenazimpawu ezejwayelekile, umuntu usengalidlulisela igciwane kwabanye. Kusuka eminyakeni eyisithupha ukuya kwe-9 ehaqwe igciwane, umuntu usesigabeni sesibili sokungenwa igciwane lesandulela ngculazi. Ngalesikhathi i-CD4 count ingehla ukusuka ku-500 ukuya ku-350. Khona manjalo izinga legciwane lesandulela ngculazi egazini liyenyuka kancane. Kuvela izindlala entanyeni, emakhwapheni nasenyongeni. Umuntu engazizwa ephelelwa ngamandla futhi ekhathele bese egodola, anciphe emzimbeni. Isibalo sama-CD4 cells siyaqala sehle manje. Amanye amagciwane adala ezinye izifo kuba lula ukuba ahlasele umzimba. Lokhu kwenza kube sengathi unomkhuhlane. Ukukhwehlela nokugodola, ukuqubuka,
ibhande, inkwethu ezinzisheni nezilonda emlonyeni ziqala ukumila njalo. Emva kweminyaka eyisishiyagalolunye ukuya kwe-11 yokuhaqwa igciwane lesandulela ngculazi, i-CD4 count iyehla ibe ngaphansi kuka-350 bese umuntu engena esigabeni sesithathu. Izinga legciwane emzimbeni liyachubeka nokwenyuka, ukunezezela ezimpawini zaphambilini ezibekiwe. Umuntu engezwa ubuhlungu esiswini, ukukhishwa isisu kungapheli, ukukhwehlela nezinhlungu zekhanda. Phezu kwalokho, kumila izilonda ezibuhlungu emlonyeni noma ezithweni zangasese ngokuphindelela. Eminyakeni eyi-11 ukuya kwe-12 kungene igciwane kungasetshenziswa imishanguzo. Umuntu ungena esigabeni sesine. Elinye igama lesigaba sesine ingculazi phecelezi AIDS. I-CD4 count yehla ibe ngaphansi kuka-200 bese umzimba uqale ukufekela, wehluleke ukulwisana negciwane lesandulela ngculazi. Izinga legciwane liyakhuphuka egazini. Kuba nezinye izifo ezimbi ezihlasela umzimba. Imishanguzo isebenza kangcono uma iqalwe ukusetshenziswa ngaphambi kwezigaba zokugcina zegciwane. Isinqumo sokuthi qala nini ukusebenzisa imishanguzo senziwa umtholampilo wakho. Imishanguzo ingalehlisa kakhulu izinga legciwane egazini. Eminye imithi ingenzela ukuvikela nokwelapha ezinye izifo ezifana ne-TB. Kubaluleke kakhulu ukuthi uma usuqale ukusebenzisa imishanguzo ulandela imiyalelo yomtholampilo. Uma kweqiwa izikhathi zokusebenzisa imishanguzo noma iyeka ukusetshenziswa, imishanguzo ingahle iyeke ukulwisana negciwane lesandulela ngculazi esikhathini esizayo. Izindaba ezimnandi ukuthi imishanguzo yokuthiba igciwane inganika umuntu iminyaka eminingi yokuphila.